Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu sihlangabezwe season 8. Into ecacile ba uMakhwela uzophazamisa umembiso kaMangwabi. Ngoba phela ngesikhathi sokufika lo Makhwela, uMangwabi la esobe ebamba eyeka. Kodwa into engiyiqinisekisile ukuthi lo sisi ovele ku-season 7 uyindlo. Kulo season 7 uphela zazi khona izinto engangiyinakile kulo sisi udade wavela emodela ngathi ngizobona ukuthi mase kuvela uye yini ngempela. Hayi ngihambile ngayibuka ithombe sakhe ngaconfirm ukuthi uyena. Manje mina ngayazi into engasayijabuleli-ke manje ukuthi umembiso kaMangwabi ngeke size siwubone futhi. Hayi, sizolobe sibanjwa ngezinto ey'ncane. Kube ukuthi futhi lo Makhwela ngempela usezolethwa kuMacele because wathi umsebenzi olethwa kuMacele olotsholwayo. And uMacele wathena akakaze vele idlala umdlalo wokuba umngane nama-girlfriends. Shuthi ngempela uMakhwela uzohlala esiphaki because eMzumbe indlu ekhona ilungiswa uSibindi. uSibindi uyilungisela u-first wife wakhe. Hayi kuningiwe guys, siyashesha.